I respect the space engekuzona. I can never be mingled with everybody because I treat myself as an isolated person. I'm unique. Nawe-ke futhi imfundo yakho has made you unique. As I'm telling you now, you are the only chartered accountant with district yangakini. You are the only chief advocate with district yangakini. Akekho omunye. Manje ke ungathathi into okuyona kancane. Njoba uyi-pilot medics. Mina i-pilot medics engiyaziyo eBergville yodwa. Usifiswa kaHlongwane. Unkosi wakaHlongwane iyodwa engiyazi. Unkosi iBlessing Hlongwane. Yona i-pilot engiyazi. Medic pilot. Udokotela ohamba ngebhanoyi osiza abantu uma kube kunengozi uyedwa. And then after mengikhuluma ngomuntu oyi-pilot medics eyedwa kwiBergville as a whole, that person must be treated very, very important. Ezinye izinto wena awu understand ukuthi ukufunda kwakho separate yourself. It separates yourself from other people. But when you still posing threat to your life because we are still mixing yourself nalabantu, hlukanisa. Engisho ukuthi lezi zinto lezi sizolokhu sikutshela nje zona kancane zizokuphatha kambi kodwa funa sesikhulume. Sesikhulume. Ngoba njoba singazikhulumi, people they make mistakes that cost them dearly. Your academic has caused people to hate you. Yeah, ngangishayeke futhi. Ngoba ngitheni ngakhe emakhaya nithi hawu babudodana singakhe banana manje ngiyakutshela ukuthi ukufunda kwakho has caused people, good people. This must also be sound odd. It was me who said angizoyisho ke lento le. Lena ke ngizoyisho ke lena. Ufuna niyazi ukuthi enye into oyiyona iyawuloku zihlupha ngayo ngaloku ihlupha. Uyabona kuma relationships esikuwona. Namhlanje siyazipersecute. Kodwa funa uzibuze ukuthi indeed ushade nomuntu ongenamali kulungile ke siyabonga. Akushadwa vese nama accountant. Ushade nomuntu ongenamali oyizamelayo empilweni, but umuntu owakuyekayo nabakubo bathi miyeke ngoba wena awukho right. If indeed it was you who was wrong all the times in relationship, why are you married and your ex is still single? Angiqale phansi. Namhlanje wena ushade nomuntu ongenagama elithini. Ongahlonishwa ngento etheni ayenzayo. Wahlukaniswa nomuntu ngoku-advise abantu bakubo ngokuthi yena wena uyabhede. Kuthiwa we mame, i-South Coast, thatha intombazana yase-South Coast.